amamiliyoni angaphezulu kuka3, uma ngaphampa kakhulu ngasinikeza u3.2. Isezingeni eliphezulu, inhle kakhulu imizi njengoba ihleleke ngendlela ehleleke ngakhona. Ngithanda le ndaba ukuthi kunama pump station ukuze ke kwazi ukuthi amanzi afuqwa ayofika kuma reservoirs kunikezele lokho. Kokugcina uhulumeni sibonga ukubuyisa isithunzi sabantu. Uhlelo lwakho ubambisene nomphathiswa umama Thembisa Melane, siyabona la ubanikezile isithunzi. Umama wakwamkhize oneminyaka ewu96 uze wakhala namuhla inyembezi zentuthuko, nabomakhelwane wabanikezela. Ngibone nelinye ibhunga elisha lapha ya lutholile nayo umchaso wakho, izindlu zikanokusho, ngibonile amanzi akhona, ugesi ukhona, konke kuhlelekile. Ngijabulile nje ukuthi lensizwa ingakufaka enkingeni ukuthi wanginika indlu uphi umuntu engizohlala naye, kodwa ithe izoyitholela yona nalolo hlelo lolo. Kodwa iTheku ngiyabona umsebenzi mkhulu owenziwayo, asakhele phezulu kwawo, kodwa sisheshe sivume ukuthi kuney'ndawo esingakafiki kuzona. Lezo ndawo lezo abantu bakithi bangalahli ithemba. Uhulumeni uhlelo njengoba sivumelene, iTheku luvumelene ukwenza ama-reforms, sizofikelela ukuthi inqala sizinda ikakhulukazi ama-services siwanikeze ngendlela enakekelayo ngaso sonke isikhathi. Nonkosi. Ukuba khona kuka Deputy Minister nabaqhamuka ke eholini bamaqadi, sibonge nje inkosi ukuthi sinikeze lo mhlaba ukuthi sikwazi ukwenza lo msebenzi esiwenza namhlanje. Njoba ke esho uDeputy Minister ukuthi ngokukhula kwesibalo sabantu saphoqeleka ukuthi si-upgrade inqalasizinda yethu ukuze sikwazi ukubhekana nomthamo odingekalayo ukwenelisa umphakathi wethu njengoba sizokwenza namhlanje. And mkade nje sithula amabhoholi kwawu-85 esinawo lapha eThekwini, asihle nje imadlana, kodwa kuyasiza lokho ngoba kulekelela ke ama-water tankers ekuwona esiwasabalalisile. Ngiye ngabeka-ke ngesilungu ukuthi bakwethu sesawa-withdraw wonke ama-water tankers that were privately hired. Lawo yade siwaqashe kubantu kwi-private sector akasekho. Senze lento kuthiwa i-insourcing, and sabe sesithenga ama-water tankers awu-366 sengawethu ama-water tankers asebenzayo lapha. Siwalekelela ngale infrastructure senza la njengoba uyibona nje, siwalekelele ngama-boreholes, siwalekelele ngalo msebenzi omkhulu uDeputy Minister ebekade uzowubheka i-Southern Aqueduct ezophakela abantu abangaphezulu kwa-1.2 million rand to 1.2 million. Isuke nje iziyofika isukela eWestville idlule ko-Shall Cross iye ko-Chatsworth iyodlula eMlazi yefolweni izofika eMbumbulu. Okusho ukuthi la kusinenkinga khona yamanzi kulezo ndawo lezo kuzoba leyo nkinga lezo zoxazululeka. Basinikeze-ke inyanga kaNovemba, asibeke kuNovemba nje ukuthi lo msebenzi bazobe sebewuphuthulile. Sobe sesibona-ke umehluko and ekuhambisweni kwamanzi kulezi ndawo eziseningizimu nedolobha laseThekwini. Sibonga kakhulu bakwethu.